Sikubingelele, sikwamukele uhlelo lwethu olumnandi kakhulu masithi khona ezikaBhoqo Well Studio, lapho khona esuke sikwethulela abaculi bakhe abahle, abahlosile nabanohlonzo. Iy'nsizwa-ke namhlanje ke siphethe insizwa, siphethe inkakha, siphethe inkunzi. Uzoyikhumbula-ke emculweni kamaskandi, inkulu kakhulu emculweni kamaskandi. Uzoyikhumbula-ke le nsizwa yama nomtshengiseni indidala bamsuda abaningi, ngoba njalo mayishaya intombi khuluma zixega umlomo siwamadini umakhanda onini umphoso wethambo leqeza kulinje amaqeza imkhonkothe. Umtshengiseni umfowagcwetsa loyo komadoda ihamba nensizwa umphonde, phinde ihambe nensizwa unjencane. Unjencane ke losimpethe namhlanje ngempela madoda. Uzomkhumbula-ke le nsizwa ngempela, ishaya ulonzolo, ivuma kumageza, ishaye nje ama-albhamu maningi kakhulu, ama-albhamu ewashayile. Kodwa ngizofisa ukuthi ikhulume nomuntu namhlanje othi akamazi unjencane, noma ikhumbuze umuntu omaziyo unjencane, kodwa-ke oke wambona ethi ukusithela sithela sithelanyana. Nangu futhi uyabuya unjencane namhlanje. Akuchazele abantu futhi, masikhuluma ngonjencane suke sikhuluma ngobani? Uphinde ubatshele futhi ukuthi kahle kahle njengoba ubonakala uqhamuka nje manje, ngoba uke wabonakala ukuthi unyamalala, ubuya futhi njencane. Wathi ngibonge kakhulu, ngiphinde ngijabule thola ithuba leli ukuthi ngichaze le ndabanyana encane. Unjencane bayamazi abantu kakhulu. Umuntu wazi umtshengiseni uyamazi unjencane, umuntu wazi usibongiseni uyamazi unjencane. Ngithe ukuthukanyana kancane kodwa ngezimo zasemhlabeni, ukulahlekelwa abafowethu, ngaphinda ngazama zama ukukhipha ama-CD, amakhampani abuye ehluphe, ngagcina sengikhetha ukuyimela. Njengoba manje base ngibuyile, ngime angisuki, ngimela ngime khona. Sengibuye impela, ngibuyile futhi, angihlehlele emuva futhi, ngikhona nginiphathele konke okuhle kumnandi nengoma ezinhle zodwa futhi. Akuke ngisabanga izingoma engizenzayo ngoba ngikuthi kakhulu epenini, ngibhala kakhulu. Unjencane siyamazi ukuthi insizwa ngempela, inkakha, njengoba ngisho nje ngithi insizwa simkantshubomvu kakhulu emculo kamaskandi. Abantu abaningi bayazi, iligagu kakhulu, kuyasebenza nendidane njengoba ngichaza mfethu. Uma wazi amageza uyayazi insizwa mfethu. Swela sibancane mfethu, insizwa ziyoshela emfuleni mfethu, zigeleleze insizwa, kugijinywa futhi kushaya unyawo. Uzokhumbula-ke mfethu. Mhlawumpe abanye abantu bengafisa ukwazi ukuthi njengamanje usukhiphile noma uza ne-albhamu noma kwenzakalani mfethu. Awuchazele umuntu njengamanje oyibuza umbuzo njengamanje, nosejabule futhi kakhulu ukuthi naye nali iqhawe lethu, nali igagu lethu kuwe emculweni kamaskandi. Abantu abajabule, bethokoze bonke ngoba sengikhiphile kahle kahle i-album, seyiphumile noma ama-CD ngawaphathi ngezandla, kodwa ku-online seyiphumile i-CD, bayithenga abantu lonke izwe, amafoni angena ngapha nangapha, bayithokozela. Ingoma zami zimnandi zonke, ukhetha wena oyifuna ukuthi ukhetha yini, ayikho edlulayo ukuthi yile ngiyayidlula, le ngiyayenza njani, ngikhona impela. Mfethu, ungamthembisa, ungamthembisani mfethu umuntu futhi khona umsebenzi sawenzayo kancane? Ungaphuzi lapho, ngizoyikhatha. Asiqede into esiyenzayo. Ungamthembisani njengamanje umuntu mfethu osevele wasukuma endlini, wagiya mfethu, noma eresi, noma mfethu la kakhona njengamanje ehostela, njengoba silana nje ejabulani? Ngibonile mfethu udlala estage, kwashisa kakhulu mfethu. Ungayithembisani iy'nsizwa emahostela mfethu? Ungayithembisani iy'nsizwa emaresi mfethu? Siyazi ukuthi khona abafundayo mfethu, kodwa abayizinsizwa mfethu, ungabathembisani abantu mfethu? Siyazi ukuthi mfethu uyinkunzi, siyazi ukuthi futhi unephimbo elimnandi, siyazi ukuthi mfethu umaskandi uphethe ukuwe wonke njengamanje. Singasho yini sithi uyabuya nalesa sigqi samageza mfethu, noma kungaseyikho ukuthi uzoshaya amageza, kodwa mfethu kuwukuthi uyeza naloya mculo omnandi mfethu esasikwazi ngawo mfethu, leza ngoma mfethu ezimnandi naniqhawula naniqhulula nalawo amanoni mfethu? Ungangithinti ngamageza ngoba kuzosuke kucasuka abanye abantu, bengiqhathanise nabanye abantu, into engayifuni. Amageza yimqobo lami, abasekho abanye enganginabo, kodwa amageza yimqobo lami. Abantu bayayizwela futhi nabo. Ingane esesikoleni ngahle ifuna ukuphuma kodwa ingaphuma, bafunde iqede bezozofika lesikhona, sibanika konke okumnandi. Iy'nkinga ey'khona ezisezweni njengamanje, uthando baxaka ngayo indlela abantu sikhuluma ngalo manje kamnandi, kodwa ngiyabafundisa nje abafana ukuthi abathanda abantu bahle kamnandi. Mfowethu, siyazi ukuthi uphuma esandleni, uphuma ojwini mfowethu, uphuma esandleni esihle kakhulu mfowethu, uphuma kudumo lezo, uphuma mfowethu enkunzini engingayibiza ngothisha wakho, ngiphinde ngiyibize ngomfowenu, ngiphinde ngiyibize mfowethu ngozakwenu mfowethu, njengoba sazi mfowethu ukuthi uma ukhuluma ngamageza usukhuluma ngalawa mageza engiwashoyo lawo owachazayo njengamanje mfowethu. Singasho nisithi mfowethu kuzonyakaza, kuzozamazamizwa, kuzonyakaza njengamanje njengoba usubuyile, ugalelekile ngampela mfowethu. Ungathini mhlawumbe kubahleli bemicimbi mfowethu nabantu nje South Africa mfowethu, bakhuthaza ukuthi abakweseke kakhulu, abasondele mfowethu? Singakhulumi ngamageza kuphela noma singakhulumi ngabathandi bamageza kuphela, sikhuluma nje ngeNingizimu Afrika yonke, sikhuluma ngabathandi bakaKhuzani, sikhuluma ngabathandi bakaMthandeni, sikhuluma ngabathandi bakaJaiva Ziningi, sikhuluma ngabathandi baka-DSD mfowethu. Ungathini ukukhuluma nabo mfowethu, uhlangabezana nabo mfowethu sebekubona njengamanje? Ngiyazi sebejabulele lokho. Izwe vele selinyakazile kumanje, yonke into, akekho umuntu ongakhuluma nje ncane njengamanje ukuthi mhlawumbe uyabuya noma uyabuyela emuva noma wenzani, uyasithusa noma wenza njani. Abahleli bemcimbi shuthi uMnjencane uma engekho ngoba umcimbi wabo akabe right kahle, abazi ngisho ukuthi uMnjencane akabe khona into yabo izoba mnandi. Nginamagama nje amafishane angiyi kakhulu, kodwa nje umcimbi wakho uma ngabe uMnjencane engekho futhi akusiyo. Ngiyayibona le nsizwa khona basikaza ngesikhwili kodwa-ke ayifuni ukugadla. Bafowethu uNjencane lesikhuluma naye namhlanje insizwa eniyaziyo kakhulu kumageza amahle bafowethu. Ngiyathemba ukuthi nijabulele nisazophinde nithokozele futhi kakhulu. Ungathini mhlambe amazwi akho okugcina sesiliphethe uhlelo noma sesilivala mfowethu, kuphi ongathanda ukudlulisa kubantu bonke baseNingizimu Afrika mfowethu? Sesiliphethe uhlelo, siyazi uNjencane ukuthi ubani, bayazi abaningi mfowethu. Akukho okuningi esisangakuchaza mfowethu, basazoyibonela futhi basazodela nje kahle kahle bafowethu. Nonke ekhaya bathanda umculo kamaskandi, emakhaya, emarest, ey'bhedlela, kunakuphi la nikhona, nisazothokoza, nisazojabula, nisazokwenama njengamanje. Imaphi mhlawumbe amazwi akho okuphetha nawo okugcina mfowethu ongathanda ukwadlulisa kibo bonke abantu baseNingizimu Afrika? Ngokukhulu ukuyithoba ngomculo wami, ngoba ngizenzeli mina, ngenzela bona, ngicela beqhubeka nokungisapota indlela abangisapota ngakhona. Uma ngibuka ey'nkundla zokuxhumana ngiyathuka ngendlela abangithanda ngakhona, ngicela sengesaba. Ngicela nje benginikeze uthando lonke, nami ngizobanikeza ngoba kufanele ngibanike khona. Ngiyabathanda kakhulu. Sibonga kakhulu ukukhuluma nensizwa umfowangubani umbongi somahashi. Lensizwa izithobe kakhulu, izehlise kakhulu bafowethu. Niyamazi uNjencane, niyayazi insizwa, niyawazi amageza bafowethu, niyabazi behamba nomkhulu, niyabazi behamba nendidane bafowethu. Yesekela insizwa, ibuyile ngamandla, isahlehlele emuva, kusekho ukuhlehlele emuva. Into esiyikhona nje ukuthi isikhululele ingoma ezimnandi, ukuthi isikhululele amanoni, ukuthi isikhululele umculo ovusa itshitshi lisalele madoda. Bafowethu, ngiyacela ukuthi yesekeni insizwa, yibani nayo njengamanje nje. Sazoqhubeka siyiphathe nasohlelweni lethu olumnandi kakhulu. Sijikajika nje, sizulazula kodwa kamnandi ngomculo omnandi kakhulu. Isho encane-ke le ebesiyiphethe namhlanje. Sibonge kakhulu.